useyavuka manje lapha. Wavuka omunye ukuthi lapha ebushane wavuka ugazi engabaleka khale. Kahle kahle yini le kahle kahle yenza ukuthi ungakhoni ukulala ebusuku? Ukulala namantombazana ashonile kazi. Nalezi zinto ngizibonayo la. Niphinde nilale nabo futhi labantu laba sebeshonile? Bengifuna intombazana leya. So angifuni ngoba ngisebenza emoshari. Ayikufuni yona? Ngoba ngisebenza emoshari. Ay washayiswa imoto lentombazana leya. Bayiletha kule moshari loya. Cha ngijolile ke manje. Alala na. Nginibingelele mphinde nginamukele babukeli beRumomonga TV. Sesiphinde sabuya namhlanje ke sihamba nobhuti wethu onodaba akafisa ukuthi asixoxele lona. Khona udaba nizoyizwela, uzositshela ngayo yonke into yamvelela, uyena ozosichazela ngayo yonke into ukuthi kwenzakalani. Igama lami uZakhele Ngcobo. Ngicela ukuthi ungasubscribe, nihlale nathi okuningi nizokuthola ngendlela. Bhuti wami ngibingelele ngiphinde ngikwamukele. Sabaka buthi kunjani? Ngiyaphila. Bhuti bengicela nje ubingelele ababukele ekhaya. Usho ukuthi ubani wakwabani uqhamuka kuphi nendawo. Sanibona babukele ekhaya, igama lami uDumjane wakamkwena. Bhuti wami sibonile lama usibhalela usitshela ukuthi kunento ekukhathazayo, kunento ekuphatha kabi. Kwenzakalani futhi kahle? Kakhulu mfethu ngibuya le ekhaya le Rustenburg. eRustenburg? Yeah. Ngafika eGoli la ngizofuna umsebenzi. Yebo bhuti. Ngawufuna umsebenzi ngathola umsebenzi wasemoshari. Ngasebenza emoshari ngibona into ezibuhlungu. Moshari akukho kahle. Yeah. Okay. Sorry bhuti. Ngiyakuzwa ukuthi ubona izinto ezibuhlungu lapha emoshari. Nibonani kanti lapha emoshari? Nabanye ogogo, abantwana abancane, umuntu uyaphila nje yes. Uyabona umuntu oshonile, abogogo, abantu abadala, abantu abalimele lezinjalo. Ngithola kazi. Balimele, bangisebenze emoshari. Bafika labantu laba bayabaletha nangaphakathi. Nangaphakathi siyabageza kule pump like bageza amanzi lawo. Wona amanzi afana le amanzi uStimamlilo. Yes, isane pressure eningi. Ane pressure eningi. Bageza uphila impilo enjalo every day. Ngoba ukuhlupheka bamele usebenze lo msebenzi loyo. So umsebenzi wakho ukuthi ngigeze labantu labo. Sebageza bafaka ama-fridge. Bafaka ama-tag. Ama-tag? Yeah, la enyaweni. Alright. Ukuthi wawani, ubani wakabani, kanjalo. So uyaphuma uyobalanda or wena ulanga phakathi kuphela? Ngaphakathi mina. So bengicela nje usichazele mayikafika umuntu ukuthi nenza njani from esafika nje sangena ukuthi wena umsebenzi wakho yimuphi owenzayo kuzokuba ngoba uvezile ukuthi nimfaka nama-tag nani. Labantu ababalethayo bafika babalahlele lapho. Thina sobabhaka ama-line. Then sibagezi. Sikhiphe impahla, abanye baphukile, abanye banjani. Sibabeke babe crane. Abanye bazawona ama-piece. Mbeke umuntu aze ba-right ufule inyawo, isandla le. Ngitshela. Mhlawumbe kulaba bafika bengama-piece. Why bengama-piece? Accident. So umuntu okanjalo nisebenza kanjani ngaye ngoba uthi wena kumele umgeze umfake lapha emafrijini, umenza kanjani umuntu osefike sengama-piece oselimele ngaleyo ndlela? Unzima ndoda. Unzima wambeka kahle uyabona ukuthi lezandla lezi sifana nalezi. Lenyawo leli sifana naleli. So mase nikubeka kanjani? Nikhanda i-structure somuntu or structure kanjalo inhloko. Yabona inhloko yomuntu. Ya uyithathe ubone ukuthi lo mzimba lo ufana nale nhloko le. Ubona kanjani ukuthi kuyafana umzimba nenhloko? Intombazane indoda.
Oh. Akwenzeki iphambane isandla somunye wesifazane singene komunye wesifazane. Abazi banjalo like ukuthi bakuyi accident. Uza istock esi1. Hayi ukuthi amasini namanje sekumixekile. Yenze kanjalo. Okay, uthi lezi zinto ziyathusa. So ika-affecta kuphi lento le yonke le ngokuthi ziyathusa lezi zinto lezi? Namanje ngibona nginje mfethu angilali ebusuku. Usasebenza manje khona? Angeke. Okay. Kodwa namanje usesenza imkulala ebusuku. Nanu angilali namanje nongani. Ngomela ngiphuza utshwala ndawo nje. Kwenzakalani ebusuku ngoba uthe kulaleke ebusuku? Ngeke ulale ndoda. Lezi zinto lezi zabuya kuwe ebusuku. Olele. Kuphela labantu laba. Engizubhluku kakhulu umunye ugogo. Uthi ngiyeke la. Lo gogo loya. Kwenzakalani ugogo? Bolile kanjani njani. Mathi umthela kamanzi wahlubeka nje. Into engekho right. So uma umthela ngamanzi umgeza isikhumba sakhe Siyahlubeka njalo nje. Phuma amathambo. So abantu ngaphandle basebenze emoshana bakufuna. Abahlali nawo. Yini into ekhoza konke lokho ukuthi abantu bengafuni ukuhlala nawo uma usebenza lapha? Ngoba usebenza emoshana. Yini into abayisabayo? Uthi ubulala abantu wenzani. Kanti niyababulala nini nabantu lapha emoshana noma abantu nje phela bafika sebefila ngivele bese niyabageza nenza ngale ndlela enisebenza ngayo njengoba usho? Abantu bangaphandle bacabanga ukuthi uma usebenza emoshana awukho right. Futhi la bengicela ukubuza ukuthi sinokuzwa la kuthiwa umuntu unokuvuka lapha. Njani? Mhlambe wona uke waba sesimeni kanje ukuthi mhlawumbe umuntu ugcina ukuthi useyavuka manje lapha. Wavuka omunye ukuthi lapha emoshana. Wavuka ugazi. Engabaleka ngale. Ngitshela ukuthi ushonile ugazi kanti ugazi hayi. Uyaphila bamthatha nge-mistake. Manje mayivuka discover kanjani ukuthi novukile manje kwenzakalani kahle kahle nje mangathiwa uxoxela umbuyele ekhaya ngoba wona ukhona vele umuntu emoshari akithi bamletha ngale silver paper yes leya cover ngayo ikhava wavuka ubuye ngabaleka kabe ngitshela ukuthi isipho kanti uvukile ubuye akashona uvuka nasenimfakile efrijini ngamfaki. Kwenzakalani mayivuka nenza njani ngoba uthi wabaleka kwenzakalani ngaye lo muntu lo esevukile kanjalo? Bekunabanye abantu abadala kudala wasebenza lapho bathi hayi uvukile nje abamdihle date bavuka then bafonela umndeni wakhe then mawufika umndeni bamthatha bamba naye akekho udokotela mhlawumbe nambiza ukuthi amcheck isibhedlela vele babehamba nabo bomndeni bamisa esibhedlela bafuna ambulance cala then bafonela umndeni then bamisa esibhedlela. Okay, uthi into ekwenza ukuthi uhlala uphuzile manje yile yanto leya yabuya. So before usebenze lapha ngoba uthi wafika nawe ufuna umsebenzi wathola lo wasemoshari, so bophuza yini ngaleso sikhathi leso ufika before uyosebenza lapha emoshari bophuza ngale ndlela yini noma ungaphuza at all? Ngiphuza kahle. So maso lapha yana sekushintshana usugcine usuphuza ngale ndlela le yini lento leyo eyenzeka nje first time lento eyenzeka nje first time le eyakuthusa kakhulu wagcina ubona ukuthi hayi awuthi ngiqine kakhulu la? Angithusa kakhulu ukubona yabona ikhanda lomuntu le smashed imoto bona ikhanda lomuntu lisibeshekile like crust ngitho nje angithi wakufundiswa before isikali sehard mar sale lo muntu loya isiphilekile kasi la
So wadecide ungayiki waqhubeka wasebenza. Liza kanjani mfethu ngoba indlala yathi yazinzi. Aqhubeka ngasebenza. Okay, ngiyakuzwa bhuti wami ukhuluma ngendaba yokuthi njengamanje kunzima namanje akulaleki ebusuku. Kahle kahle yini le kahle kahle yenza ukuthi ungakhoni ukulala ebusuku? Ukulala namantombazane ashonile kazi. Nalezi zinto engizibonayo la. Niphinde nilale nabo futhi labantu laba sebeshonele? Yebo. Kanjani bhuti, kanjani manje? Intombazane. Ngicela nje mhlambe ukusivezela ngale day mhlambe uqala ukulala naye ukuthi kwenzakalani, ulala nomuntu uvele sekungale emoshari ukuthi kwenzakalani. Usuke ungamboni like yazi intombazane custom. Afita muhle nje ngithola. Thola laba abakudala balala la. Abakudala kuphi laba abasebenza khona vele before yebo. Kanjani ulala kanjani nomuntu sekathulile engasenzi lutho lokuthi lo yabantu mos? Besibilisa amanzi ngegedlela. Abe home besulala naye kahle nje. Awani lamanzi wabilisayo uzokwenzani? Ulala naye inhliziyo yafa lapha mawusebenza lapha. Ungena lo moya omubi abantu abafile laba. Then besulala amantombazana la ashoni. Mana-ke bhuti ngicela nje uku-understand-a kahle uthi unibilisa amanzi. Yebo. Okay, lamanzi niwabilisile niwenzani? Sithela khona lapha kulento uba home then uba like yeah. Nithela kwi-private party? Yebo. Bese penetrate ngaleso sikhathi ba-great. Nawe kwakwenza lokho? Kwenzile kakhulu. Ngicela nje ke sibuyele ekuqaleni uqala. Abantu umuntu la ofi. Uqala ukwenza nje uqala ukwenza leyo nto leyo ngithama uqala ukwenza ukuthi kwenzakalani. Bengifuna lentombazana leya. So angifuni ngoba ngisebenza emoshari. Ayikufuni yona? Ngoba ngisebenza emoshari. Ay washayiswa imoto lentombazana leya. Bayiletha kule moshari lo ya. Cha ngijolile ke manje. Alala na. Umthela ngalamanzi awoma. Abe ufika sesihomnyana mara bekabana yena kodwa mara kamthela kakhulu. Bekafiki bekangangena efridge. Okay, alala naye ngamfaka efridge. Mawulala naye ulala naye khona la kwenzakalani kahle? Kunama room ngale bova. Ngimdonsa ngale gazi lakhe ngayolala naye ngala. From there ede ngangiphatha kabi blind. Namanje angisalali ngale ndaba yale ntombazana le. Kwenzakalani ngale ntombazane iyabuya ebusuku? Yeah, iyabuya ebusuku mfethu ngiyayiphuka. Ngizwa uveza indaba yokuthi mako wasebenza lapha yana inhliziyo ayibisaba khona. Awusala nembeza mfethu. So kusho ukuthi ungamnquma umuntu? Yeah. Umuntu akusini next box. Mana bhuti ngiyakuzwa lento le yonke nje wena ayikhathazi lento lokuthi wena nayo manje awusenanhliziyo angilali ebusuku mfethu abaphuza utshwala kabuhlungu kanje. Uke wazama mhlambe abantu laba inyanga or izangoma ukuthi mhlambe bakusiza ukuthi bakususele izinto lezi la ku labantu laba ababuyayo ebusuku? Kana ngicabangayo lento le ngifuna ukuyenza manje mfethu kunzima. Yeah. Wena ngempela uyafuna yini ukusizakala? Ngiyafuna ukusizakala semzini angilali ebusuku. Lento lena mhlambe ke sibheke mhlambe ifamily yakho ukuthi ngoba ushilo wona ukuthi wena sikaffecte kunzima lezi zinto enibona lapha ziyabuya ebusuku ingakho usuhlala uphuzile. Ifamily khona yini ifamily njengamanje mhlambe osondelene nayo yona lento okusebenza lapha emoshali ayizange yini kwenza ukuthi ugcine ifamily yakho i-distance kuwo? Yazama ukuthola ukuthi maybe ngizameke ngithola usizo ukuthi ngikhona ukuphila ukufana nabanye abantu. Yeah, then manje bangathola usizo nje. I'm willing to sleep. Ubukele emakhaya niyaluza udaba lukabhuti ukuthi ubhuti bekasebenza emoshari and manje useneyinkinga akasakhona ngisho ukulala ebusuku. Zonke lezi zinto ezenzeka lapha ziyabuya ebusuku inini ngoba uzowaveza nendaba ukuthi kwaba khona omunye ayefisa ukuthandana naye kodwa akazange amnike i-chance ukuthi bathandane.
i-chance wazoyithola ngasesikhathi lesiyana sekangale emoshari, kwayi-chance ayisebenzisa leyo. So nawe uyafisa ukuthi alithole usizo, agezeke mhlampe yonke lamathunzi lawa akhona aphile empilweni yakhe. Siyabonga kakhulu ukuthi nibe nathi namhlanje. Sicela ukuthi ungasubscribe, siyabonga kakhulu. Sohlangana futhi kwesinye isiqephu esilandelayo.